Ake ngixoxele nasi indatshana. Short story. Kuthe ngo1994 ngiqala ukungena esikoleni ngiyofunda first year. Ngangivele ngihawuka ke ngibona abafowethu abadala besikoleni. Bengishiya mina behamba esikoleni. Angiyanga ke mina crash noma kwa grade R. Into ayingandile leyo. Ngoba kwathiwa ngoba ngasangula ukukahle ake ngiqinise ngapha emankonyaneni. Ngikhatha amankonyane. So into eyenzakalayo ke yimloya ngihamba nabafowethu umfowethu omdala kaseke emhlabeni ozalwa ubaba ophakathi kube umfowethu lo engimlamayo. Shuthi sibathathu bangilungisile lapha sidlule endleleni emasimini bangiqama lapha ngokudluthukela bathi hayi angibe muhle ngoba ngangakamile. Yithi laba masifika lapha esikoleni siyabona kuvalwe igede. Bayacula ngaphakathi ake simxobe bame nje kahle bahlelekile labantu bese kuba khona abanye abangaphandle abavalelwe egedini abangangenile. Hayi kusenjalo ngiyadideka ngasonke lesimo ngoba ngiyaqala ukuza la uyabo. Angazi ukuthi isikole yini uyabo. Kuthe maweqeda ukuthandaza woze Jesu omncane ungenziwe emncane bahamba ke bangena emaklasini. Wasesukeza ngapha lo mem omude nje ohlazana. Engabe sengithola sekuhamba isikhathi ukuthi uMaMsele lo wayoMaNsele. Ngoba uMaNsele madoda wasikhulisa. uMaNsele walapha uqathaqatheni. Uthe mayeza uphethe induku. Bebe khangeza izingane. Zedlule. Kasondelo njalo ngolayini. Ingimangaze lento mina ukuthi umuntu egeza ethi esikoleni usuke ezoshaywa kanti yini enze abantu beqhubeke beze lapha. Lento yangimangaza ngithule nje kodwa ngiyabona bayaqhubeka. Hayi. Bashaya abantu kuze kufike kumfowethu ashaye kuphinde kufike nomunye umfowethu ashaye. Sefuna kushawe mina manje. Hayi ngihlehle. Kuthi wozani lona? Kangaza wena. Hayi ngibe ngihlaba ngejubane. Ngiphikele ezantsi ngiyojika lapha ekhoneni kwamagwaza. Mbambeni. Ayi usuke bu. Ngihutshwe. Into engikhathazayo njengoba ngibaleka nje. Ukuthi nalabafowethu bangihupha nabo. Abazona nengane zakwethu lapha. Bangihuphelana ukuthi ngishaywe. Ngabe ngibanjwa, ngabuya sengayetshethwa. Hayi ngafika ngashawa lapha ngakhangeza ngashaywa. Angena esikoleni. Ngakhonjiswa iclass ukuthi uzofunda la wena. Kanti ngizakufundiswa uye futhi lo mama. MaNsele. Ngiyonitshela ngelanga ukuthi kwasekwenzakalana ake ngimela.